uke wenza izinto different ukushintshe ushintshe i-behavior yakho ukholelwe kuma-abilities zakho. Sesikhulume ngama-positive affirmations uke wazi ukuthi wena u-special, wazi ukuthi wena u-unique, wazi ukuthi khona indlela ocabanga ngayo engafani nabanye abantu. Yazi ngithi mina kuyenzeka ukuthi nibe u5 nizalwa umama oyedwa nobaba oyedwa abashadile, wedded parents, kodwa ningafani, anifani kodwa nizalwa umama oyedwa. Ngobani? uNkulunkulu kunenhliziyo anayo ngomuntu. So wena ukuthi wena uhlukile kusho khona ukuthi uyaspecial, kusho wena ukuthi khona lento ofike nayo wafika uyifubethe la emhlabeni. So ngithi mawungakholelwa kuma-abilities zakho, ukholelwa kuma-talents, kuma-skills zakho, ungayishintsha lento. Yes, abanye bayafunda babe ngoprofessor, abanye baba ngoma-business, abanye benza lokhu nalokhu. Indlela yethu ayifani. Yeka ukuzikompera nomunye umuntu. Funa hambe uyocinga, hambe kunyezi, hambe uyomkhuluma thebula, hambe ubheke ukuthi wena yile ezothi uhluke, yile oyizela emhlabeni. Hambe ubheka your journey, hambe ubheka your purpose, your meaning. Believe in yourself ukuthi wena mina nguvuyani Vitalis Nyezi, khona lento engize nayo, ngize nenye, ngize na something. So ngithi mina awuvuke uzithathe mani, yeke utshwala, yeke ama-drugs, yeke lezi zinto ozenzayo ezinegative. Ngithi kuqala ngawe, ikhona into ozoyenza namhlanje. Make ekhalendeni namhlanje, ubhale igama lakho lapho kukhalenda, ubhale reminder ukuthi yazi namhlanje ngiyasenza isinqumo sokuthi ngiyashintsha. Awuthi ngi-WhatsApp unyezi, awuthi ngifonela unyezi, awuthi ngifonela umkhulu, awuthi ngifonela amakhehla, awuthi ngifonela life changing journey. So ngithi namhlanje awenze leso sinqumo ukuthi iNongoma FM ngizwile, kade unyezi ekhuluma, kade uNolwazi ekhuluma, kade umkhulu ekhuluma, kade bekhuluma. Ngibonga lesi stage ukuthi siyishintshile impilo yami ukusuka namhlanje kumhla ka-19. Sithi make a decision namhlanje, uzosibonga ngelinye ilanga. Usifonele, siyatholakala eThekwini, sikhona kodwa ke na-online, sikhona ku-WhatsApp. Inamba yethu yase-ofisini u-065 846 0441, 065 846 0441 yase-ofisini. Uyabona sesilolwazi indlela enenhliziyo enhle ngayo. Ngizobanikeza inamba yami epersonal kodwa yomsebenzi. Makuphuthuma nje bangifonele noma ngi-WhatsApp anytime nje nango-12 ebusuku, ngisho ngashiya i-voice note. Ngiyawuthanda lo msebenzi, ngiwuthanda ngenhliziyo emhlophe. Inamba yami ithi 083 268 3007, 083 268 3007. Vuyani Vitalis Nyezi. Iyafoni ya-WhatsApp, enza yonke into. Ningifonele, nishiya ama-message ama-WhatsApp, ngizowalalela amantoleshati, ngizoniphendula. Ngiyanithanda, ngizonisiza bafethu. I love this job, ngizonisiza ngempela. Amen, iphile nje. Ufuna amalobolo, thokola mifenya sokola, ngike nisibani sokuyongqoma, manje ngavela ngathokoza, anginankomo yokukhokha, ngihawukele thonga lami.